sanibonani bafethu, ngithembe ukuthi niyaphila nigrand kuLosihlanu Friday. Bafethu angeke ngibe mude kule video, ngizoba short. Ngizokupha i-update malana noRelebohile Mofokeng. uRelebohile Mofokeng bekade kutrenda kakhulu ukuthi ngathi-ke ama-clubs akwa-Israel ayamfuna, okwama-club amakhulu-ke kuyona-ke i-league yaka-Israel, iMaccabi Tel Aviv kanjalo-ke neMaccabi Haifa. Kuthiwa-ke ebemfuna uRelebohile Mofokeng. Orlando Pirates ize yabeka ngisho-ke i-price tag engena njengamanje. Kuthiwa-ke leyo offer engathi-ke isi-rejectiwe. Kuthiwa-ke ngenxa yokuthi-ke kunewa ekhona ngale kwa-Israel. Kuthiwa-ke even abazali bakhe uRelebohile Mofokeng bashaya phansi konyawo bathi nje cha, i-move bona abayi-expectile yokuthi-ke mhlambe uRelebohile Mofokeng aye e-Europe. Khumbula ukuthi uke wafuna amaqembu afana noBarcelona njalo njalo, so abazali bakhe bengaba happy if ngathiwa uya e-Europe, mhlambe kubona oBarcelona. Kodwa nje ka-Israel cha. Bafethu, make sure ukuthi like i-video, uyasubscribe kwi-channel. Mina nawe asihlangabezane kwi-video elandelayo. Nisale kahle.